sibonga ngathi isifo sabantu abadala but nina manje sichaza njengodokotela isifo esiphatha abantu abanjani lesamathambo naseyinganeni singayithola lesifo siyaba khona kuyingane isanda kuzalwa so ungasithola kubantwana abanonyaka but asifani nalesi sitholakala kubantu othola ukuthi bangama teenagers siphinde kube khona esinye futhi esihlukile kuzo lozi zombili esitholakala kubantu basebethe ukukhula kancane mhlawumbe bako 30 40 bese kuba khona lesike esijwayelekile esitholakala kubantu abadala lesi abantu abadala isona esijwayelekile ngoba isona esisibona isikakhulukazi mangabe abantu befika benenkinga emathanjeni asijwayelekile ke kulezi ezinye izigaba zempilo la uthola abantu besasebancane khona manje isifo lesama joint wesungichazele kahle phela mina ngitshela nje sikhuluma ngethambo qoqoqo manje isifo sama joint kanye namathambo nakho ngathi mangithandana nomuntu onaso bese ngithola senginaso sithelelana kanjani siyisifo futhi engingasitholani ngokuthi ekhaya banaso siyisifo esidlula kanjani ngicathi uyibeka kahle ngoba sinale nkinga eSouth Africa ye-HIV i-HIV nayo iyakwazi ukukhoza isifo samathambo kuzoba izifo ezithathelana ngokocansi nazo ziyakwazi ukuthi zikhoze izifo lezi zama-joints bese kuba khona ke lezi kuningi okwabekwa lapho ocansini ayi bafethu akusenane qhuba dokotela bese kuba khona ke ezinye ke njengoba ubusushilo ezitholakala ngokufuzo uthola ukuthi ngokujwayelekile ke uma ngabe mhlambe ubaba okanye umama ekhaya wayinaso lesifo esekhulile kuyenzeka ukuthi nawe ube naso amathuba oba nawo it's between 40 to 60% ukuthi ungaba naleso sifo zikhona ke izinto ongakwazi ukuzenza ke ukuthi mhlawumbe ungabi naso leso sifo noma ekhaya benaso uma ungabeka esithombeni umuntu ukuthi ke sibonakala kanjani mayise simphethe umuntu waphela umuntu uzoyibuza ngiyaqhaqhazela noma mhlambe ngiyakhathala ngiwe what yini engibona ngathi sekuyisona ke isifo samathambo nathi ngisivikela kanjani ethi ngaze sifike ngokujwayelekile izimbili izimpawu ukudumba kwamalungu omzimba nezinhlungu ukuvuvukala nje zikhona ke ezinye uthola ukuthi mhlawumbe uvuka ekseni izandla zakho azifuni ukunyakaza zingahlala ziqine mhlawumbe kuphela i-hour after i-hour uthola ukuthi hayi seziyanyakaza ke manje mangabe ubona izinto ezifana nalezo kumele usukume uqala ubheke ukuthi kwenzakalani inkwantshu ke i-part and parcel noba mina ngiye ngithi ngihleli ngibona isandla sesiyiqinele nje bethi inkwantshu ke labanye kungenzekani hayi inkwantshu okuhlukile ngoba inkwantshu kona inkingi isuka isemsipheni akusuke ingekho la kumalungu omzimba and iyayithola isikakhulukazi abantu abangekho fit laba abanga exercise